Sanibonani ngibingelele ngiphinde nginamukele kwiNyathi no TV wonikelela ngokusimpilo okwamngoma lephansi komhlaba lengane esigudini sakolulwane bufowethu nginibathele indaba eyishuba kakhulu lapha online sekuvunguvunza ividiyo kaKhuzani benoBig Zulu betalapha umthandeni umfakamanqele ubeseyiphendulela ke umthandeni khona lapha ekhasini lakhe lika Facebook wathi uvoicemail kwawona lowo bafethu ake ngidedeleke ivideo ngingandi ngomlomo nenokweni comment ama-comment section ni subscribe nitshela nabanye ziyakhipha la kwiNyakatho no TV ngiyabonga. Ubhuti umthandeni igcokami ukuthi ezokwenzani ezodlala wena umshini emhlengeni silapho wayona mama wena uzohlengwa nomhlaba wami nawe ubhuti umthandeni ukuthula kuyimpendulo engenamsindo. Uyabona empilweni ngoba siphila nje akuyona yonke into eyolunga ngokuthi ukhulume. Ezinye izinto ziyadinga ukuthi uthule ukuze iphuphe iphele. Uyabona kunabantu abanezinto abangayithandi eziphiliswa ukuthi bayakhuluma ngazo. Mhlaba ukukhuluma ngazo angeke iphinde isurvive. So be careful ukuthi uphawulaphi kuphi ngasiphi isikhathi entweni enjani. Ezinye izinto ziyeke nje zenzeke. Uthule nje ngokuthula kwakho nje siyophela lezo zinto zedlule ngoba uma uphawula njalo uyogcina ufezekisa inhloso zabanye abantu wenze into abantu abayifunayo ukuthi phawula ukuze kuphile izinto zabo abayihlelile bona wena ongayona iphathi apha phesheya kuthiwa khona umuntu owayindayo nobubi phakamisa isound.